crazy that. Like guys ndisuke eDurban saya eKokstad. Ngizothenga isonka. Imagine. But ngisuke lo mngam nithi akapaki. Ay. Next lapaki. Sinibona. Njani? Nisiqedelele namaqanda. Hey, ngiyabona phela kamnandi la. What? EDurban. Ay Bubi. Bubi akuzali. Supply yayibona. Hayi. Mole. Bora. Zofuna isonka bra. I came to buy bread. Siqove ntoni? Awekho amaqanda akho bisi. Ngasuka le Durban uzonke igrose Cocktail. Emfethu uzothini bra? Uzothini? Ni rice? Shakanjani buya? Mpuma. Azabeta. Just walking around. Ben kape yona bukhona bezothenga phetown. Ana. Yazi lesi sesithengela abantu. Izinto ezininzi sezisibhake emotweni. Uzophinda kwanamhlanje phela. Yeah. We're going. Now. Senile endlini. Sesiphuma. Huh? Senile endlini. Eqabazana? We told them we're not coming. Hayibo kanjani bo? Hayi. Xakekile sivaliwe umgaqo. Awuvalwanga kodwa uyacabazana. Asinalixesha. Usavaliwe ba? Yeah. Traffic ngoku xa sibuya funa siqale Asayifakile la Sunday night. Yeah. Ayifakile. Yazi iproblem yami ne kukushiya izinto apha and then bese siya regret. Bra, you see these things? Yeah. It's hard to get them. Vele kaloku uzandithi niziluthile. Suthi siziluthile. Niziluthile mo. Kade besho kanjalo sipa lo. Ke bathi manje ngibona ukuthi nizoqedela thina isonke. Sizothini? Na futhi ngigodukile ke sa akunamuntu ozothi uzosiqhubela. Uzosiqhubela ngisekhaya apha. Kona kusayisteni bani yothenga. Ngake nilinge mina. Ngincede ngake nilinge. Sizothini guys? Bafethu mina ngicabanga ukuthi kuyadala. Anze ngi-live on Facebook. What? Ngi-live on Facebook. Live. Yeah. I'm with my twin. What's Anmol? Ngithanda ukuhamba nawe. Awuthanda kuhamba nami? Ngoba bathi umhlelo bangathi ukumi. Nontshuma sayisho kanjalo.